Sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila bafowethu. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Sibonga kakhulu, siyanibingelela i-Wednesday namhlanje. 3 June 2026. Siyanibonga kakhulu bafowethu. Siyanibonga ngokuthi nibe khona la. Ake ngiqale nje ngokwamukela ama-new subscribers la ku-YouTube nama-new followers ku-TikTok. Nginamukele ngokukhethekile bese ngibonga nje nabo bonke abaqhubeka nokuviewa ama-video engiwa-uploadayo la. All of them. Bese ngibonga nawo ama-old subscribers, ama-regular ala ekhaya. Ngiyanibonga nonke nje bafethu. Ngicela abangasubscribe basubscribe la ku-YouTube ikakhulukazi, kanjalo na ku-TikTok. Sikhulise le channel. It's free of charge ukusubscribe, it's free of charge ukufollowa. Ngiyabonga. Bafethu, kuningi okwenzakala eSouth Africa. Kuningi kakhulu. Yabo nje namhla lesithathu bengingakaze ngenze nevideo. Ziningi izinto umuntu az-attendayo, ama-emergency avela left, right and center. Siyaxolisa nje ukuthi sithathe isikhashanyana singabi nani la kungenxa yezimo ezithile esizama ukuzilungisa ezweni, ukulungisa izwe lase South Africa. Siyaxolisa kakhulu kulokho. Nakho kunye la. Kuneyindaba ezivelile izolo uma ngaphosisi, yes, izolo. La khona sithole ukuthi i-Special Investigating Unit SIU beyiloku iphenya uhulumeni wase Free State. Beyiloku iphenya uhulumeni wase Free State mayelana nezinsolo ezake zavela. Cishe baqala ukuphenya ngo-2017 la be-SIU. Nezinsolo ezavela ezithi leya province Office of the Premier ikhipha amabhasari ngendlela engekho semthethweni, kuphula umthetho, kwenziwa i-fraud, kutshontshwa imali, kusetshenziswa umnyango kahulumeni, kusetshenziswa imali kahulumeni, kugangwa, kutshontshwa, in short. Bekulokhu kuphenywa. Ezivelayo la ukuthi the Free State Provincial Government Bursary Scheme, okuyi-scheme lesi esakhelwe abantu abasha ikakhulukazi base Free State abayofunda kuma-college nakuma-university ukuthi balekelelwe i-Office of the Premier ukuthi bathole amabhasari bakhona ukuqhubeka nezifundo zabo. Engazi ukuthi-ke le office lika Premier liye lenza okungajwayelekile nokungafanele ngoba liye lakhipha amabhasari ngendlela engekho right. Empeleni lolu phenyo lolu njengoba liphenywa yi-SIU lwagunyazwa uPresident Ramaphosa ukuthi aliqhubeke SIU iphenye lolu daba kusukela ngo-2017 njengoba size siphuma manje isiphumo noma ama-results alophenyo kuthathwa ne-action. Uyayibona lento ukuthi isitshela into eyodwa ukuthi kuningi manje okonakele kuleli zwe, kuningi kakhulu. Buka nje kulento le. Kuthiwa lolu phenyo lolu luhlanganisa even ama-family members of ama-officials, abantu abasebenzela uhulumeni, bafaka imindeni yabo kulolu daba lolu, bathatha le imali bayithumela kuma-family members wabo ukuze bazuze. Abantu kodwa abaqashiwe abaholayo kuhulumeni wase Free State baphinde batshontshe imali okufanele ngabe yakubafundi abafanele abaswele aba-applyile futhi ukuthi bathole lamabhasari kodwa bawathole. Ijike imali idliwe yibo bona laba okufanele bayikhiphe bayinike labantwana. Yebo, bafaka imindeni yabo bayifakele le mali kungabi indaba zalutho. Kuze kuvelana nokuthi kunabafundi abebethola le mali ababalelwa ku7 okungebona even base South Africa abathola le bhasari. Kodwa we all know ukuthi ibhasari eSouth Africa kuhulumeni wase South Africa
kufanele kube abantwana abangama-South Africans. But la siyathola ukuthi e-Free State kwaphuma iy'mali kwafundwa ama-students about 7 uhulumeni wase-Free State, Premier wase-Free State, kwafundwa labantwana bathola lamabhasari. Abanye abantwana bala South Africa babeyidinga nawo le bhasari ngaso sikhathi abayitholanga. Yayibona lento esihlale sisho ukuthi empeleni ama-South Africans aqhathwa uhulumeni wase-South Africa nabo kufika. Imagine nje ama-South Africans mayezwa into efana nale. Imagine abantwana mabezwa into efana nale yaba-South Africa ababezama nabo, abaqhubeka futhi belokhu bezama ukuthola lamabhasari bengawatholi. Uma bezwa ukuthi lamabhasari agcine nikwe abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa, kuthini kubo mawucabanga? Kuthini ngohulumeni wase-South Africa? Akuyifaki enga, inzondo ngohulumeni? Akuyifaki inzondo, i-enga ngabantu bokufika? Yayibona lento eyenzakala e-South Africa bafethu. Uma ngabe ubona abantu ba-South Africa belokhu bekhala kangaka ngabantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa, ukuthi benza izinto ezingafanele kulelizwe, bezenziswa futhi bezenza nabantu bala South Africa abasemagunyeni njengoba sizwa nje. Lento lena yenza ukuthi bacasuke kakhulu abantu ba-South, njengoba ubona kunama-protest kunayo yonke into nje. Abantu ba-angry ngoba sebayizwile lezi zinto ukuthi ziyenzeka. Recent nje bekune-march khona lapha e-Free State, eBloemfontein. You may never know. Lezi zinto esiyibonile laphiyana kune-chaos kulama-march and all that. What if abanye balabo bantwana bebelapho bemasha benza yonke lento bese bayazi into efana nale, ukuthi uhulumeni wethu kuyafana usilahlile vele unaka abokufika kunathi. Ngoba kuthiwa la abawu-6 balaba bangaphandle ababuya ngaphandle kwe-South Africa kwathiwa bangama-top achievers, therefore kumele bathole lamabhasari. Bangawathola abantwana base-South Africa. What's that? Uhulumeni wase-South Africa ikhanda lawo liyasebenza kahle mawubheka izinto ezifana nalezi. Kufanele siwuthathe serious thina uma ngabe uzokhipha imithetho, uyikhiphele thina bantu ba-South Africa, kodwa wona uhulumeni ugcina ungayigcini kwaleyo mthetho. Ugcine futhi ulawula noma wenza abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa ukuthi bangawugcini lo mthetho, kodwa ushayelwe thina abantu ba-South Africa ukuthi siwugcine. Ithini leyo nto? So ngithi ake ngithi kulibuka nje lo daba ukuthi ulizwe kanjani wena lo daba lolu lokuthi kuye kwaphuma amabhasari, abanye futhi kuthiwa even u-NSFAS esayithole nokuthi even u-NSFAS bawuthola abantu abangafanele. Abanye bebathatha bo-7 years ukufunda, ngoma amakhosi athatha 3 years, bona bafunde bo-7 years. Le mali lokhu ingene njalo ifundisa abantu okufanele ngakudala baqeda, ngoba injongo noma inhloso bekuwukuthi vele kudliwe le mali, ibe ngilo iqhubeka iflow wale mali iflowela abantu abangadeserve ukuyithola. Abanye bamile lapha ku-queue, abantwana abadeservayo naba-eligible ukuthi bayithole le mali abayitholi, bashiswa ilanga lapha ngaphandle njalo kuma-queue beyo-aplayela le mali. Sithini bafowethu? Ithini indaba? Ungabasola nabantu base-South Africa uma bestanda against foreign nationals, uma kunje, uma bestanda against the South African government, uma kunje, ebonakala i-favor kakhulu abantu ababuya ngaphandle than ama-South Africans. Let's talk about this. Uthini umbono wakho? Izwe kanjani le ndaba mayifika kuwe leyo ukuthi SIU uncovered irregularities in the bursary scheme yase-province yase-Free State, Office of the Premier, dating back from 2017, ibikhipha amabhasari wakhiphela abantu bokufika abangadeserve nakudeserva nje ukuthi baze ba-apply noku-apply for those bursaries. Khipha NSFAS kubantwana abangaqedi ukufunda kube kulokhu flow imali. Tholakale nokuthi la even enye imali beyiya even kubafunda bashona.
Kodwa imali ka-NSFAS selokhu ifakwa ngamabomu kwaziwa ukuthi umfundi ushonile, kuze kuzuze lama-family members, ama-officials and all that. Sithini lento bafethu? Ake sikhulumeni, umfoka Mkhonza lo. Ake sikhulumeni lo daba, asihlangane kuma-comments. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Cela niqhubeke nisubscribe, free. It's free of charge. Subscribe, it's free of charge. Sikhulise le channel. Thank you so much.